Angibingelele ukhansela umhlongo lo e-159 sisendaweni yasoGujini lapha kwi-Waterworks yasoGujini lapha khona esinomeya khona evula i-Waterworks ngokusemthethweni. Lana umasipala weTheku uchithe imali engango-72 million e-upsize le Waterworks. Le Waterworks ibikhipha amanzi ekade engaphansi ka-200,000 ngosuku wamalitha. Lokho bekuholela ukuthi amanzi siwatholayo igcine prioritizwa kakhulu ukuthi esibhedlela engabe sakwazi ukuya emzini yabantu. Kepha sibese sipropose ukuthi akube khona iproject efana nalolu hlobo la khona so-upsize khona amanzi esizokwazi ukuthi siwakhiqize la efike ku-300 million njalo 3 million liters ngosuku. Then sesingasho siyiqhaje ukuthi amanzi akhiqizwa yile Waterworks awu-3 million liters ngosuku. La manzi awu-3 million liters asuka la oGujini ehambe ku-Rest 1 esosinsweni befika lapha aye esibhedlela, amanye edlule e-Rest 2 osensimbini. Uma efika ensimbini bese yaqala esupply umphakathi wakuphi wasosinsweni, amanye edlule eye-Rest 3 esemjoji efike usupply umphakathi wasemjoji, amanye edlule eye-Rest 4 bese efika nakhona isupply umphakathi